uNkulunkulu akakulonde uphile uphushe uphumele Pastor Wing. Inamba-ke ngicela ukuthi isetshenziswe umuntu oyimemba noma-ke onalo uthando lokunikela kwi-channel kuphela. So ngo-9 ku-5 WhatsApp Monday to Friday kuphela. Queen Qalekiso sawubona mfundisi, ngicela ukubuza la. Kusho ukuthini uphupha ningumndeni niphakelwa ukudla abantu baseNdiya? Ngake singakusho abantu baseNdiya bangavela njengezidalwa, bangavela njengezingilosi, bangavela njengabantu ngqo, bangavela njengemoya emibi. It will depend on the context. Kuyoncika kumongo wephupho, kuyoncika kwingqikithi yephupho. One-ke ngokujwayelekile uma ungenze ukuphupha abantu baseNdiya, kungaba uphawu oluhleke uma bekuphakela ukudla. Lokho kusho ukuthi kungenzeka uza kuba nenhlanhla, nenhlalakahle, uphile kahle ngenxa yokuba nezinsiza ezifanele futhi ezanele zokuphila ngenxa kaNkulunkulu obonelelayo, okungaba yabo Amakhosi okuqala chapter 17 verse 4, uyophuza emfudlaneni, mina ngiyale namagwaba kuba akondle lapho. Kanti Amakhosi okuqala chapter 17 verse 6, amagwababa amlethela isinkwa nenyama ekuseni nesinkwa nenyama kusihlwa, waphuza emfudlaneni. Kanti Isaiah 21 verse 14, owomileyo bamlethela amanzi abakhile ezweni laseThema, bahlangabeza abelekayo nesinkwa. 2. Ngokwesintu, uma uphupha baseNdiya, uphawu oluhle uma bekuphakela ukudla olungasho ukuthi kungenzeka izidalwa zakho zikupha inhlanhla nengcebo futhi uzophila impilo enhle yokwaneliseka negculisayo. 3. Kuyenzeka uma uphupha abaseNdiya kube uphawu oluhle uma bekuphakela ukudla olusho ukuthi kungenzeka umkhuleko wakho uzwakele, uNkulunkulu usephendula-ke le mikhuleko ukuthi wena uzothola imali noma uzothola umsebenzi ozokuholela kangcono, noma-ke umklamo wakho uzokwenzela inzuzo ngemva kwaleli phupho. USamuel wesibili chapter 12 verse 20, uDavide wangena endlini kaJehova wakhuleka, wasethi-ke endlini yakhe lapho esecela ukudla bakubeka phambi kwakhe wadla. 4. Kwabanye uma uphupha baseNdiya kungaba uphawu olubi kwesinye isikhathi uma bekuphakela ukudla. Okungenzeka uyakhonjiswa lapha ngemizamo yesitha yokukudlisa. Uma kulokhu kudla bebekunika kona bekukudla okungekho esimeni esifanele sokudliwa, noma ukudla okonakele, noma ukudla okunobuthi, noma kuwukudla othi uma ukudla wedla akuhlali kahle. Ngabe imizamo yesitha yokukudlisa kodwa veza izinto ezingasolisi.